Yani A'udhu billahi minash-shaytanir rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Ngicela u-Allah ngivikele kusathane ongathandwa egameni lika-Allah onomusa onezihawu. Bafowethu, yaqeda le ntombazane yambhoboza umntana omunye umama. Angisho ukuthi into ayeyenza yayi-right yokuthi afebele le ntombazane ngey'moto zayo, azi ukuthi akasebenzi, athathe iy'mali zayo ayozidla namanye amantombazane. Angisho ukuthi yayi-right, kodwa ukuthi umbulale kabuhlungu kangaka umntana omunye umama. Umntana kini kahle kahle ngoba nobabili ngaba kwamdluli njengoba ngisho nje, kodwa ngokuthi wena wazi ukuthi umfowenu lo mbulala kabuhlungu kanje. Yaqeda le ntombazane yafonela amaphoyisa, yahlala khona lapha eduze kwesidumbu phezu kwegazi lapha embhedeni. Yakufonela amaphoyisa, yahlala lapho. Afika amaphoyisa, kwakukhala iphoyisa. Lethi iphoyisa ngine-13 years ngila embonini yobuphoyisa ngwa SAPS, kodwa kwi-experience enginayo bengiqala ukuyibona into enje. Lokhu ngaba yiphoyisa kudala kwasa ngifika ngibona abantu bebulewe ngesihluku, kodwa isihluku esinjengalesi bengiqala ukusibona selokhu ngangena esiphoyiseni. Bafowethu, makukhala amaphoyisa abantu abahlale bebona idumbu njalo, kangakanani umuntu ongelona iphoyisa. Kukhala iphoyisa umuntu ohlale ephethe isibhamu, ohlale ebona idumbu njalo, ohlale ebona abantu begwaziwe, ohlale ebona abantu beduduliwe, ohlale ebona abantu beshisiwe, kodwa kukhala iphoyisa lithi hayibo, angikaze ngayibona into enje. Hawu, kanti abantu banjani? Dana sekhaya, ubungamiyeki ngani? Uvela uthatha i-credit card yakho, uthatha iy'mali zakho, uthatha iy'moto zakho, umshiye lapha efletini noma umxoshe efletini, noma uhambe-ke wena ngoba wena vele uwumuntu onemali uye kwenye indawo. Ubungamiyeki ngani? Asale ezibona ubulima bakhe, ngoba ekumbulaleni kwakho ngendlela ombulale ngayo, ubulima bakhe akasabubonanga, akasaziboni la ebhayize khona. I-foolishness yakhe akasayibonanga. Ngani? Ngokuthi wena usumsusile. Cabangela umama wakhe-ke manje, awusacabangeli noma wakhe, awusacabangeli nabantwana bakhe noma abantwana benu uma ngabe beninabantwana naye, ukuthi uma bekubuza bethi mama uphi ubaba, uyophendula uthini? Ngoba wena noma ungabaqambela amangu, anti uzobatshela, ugogo uzobatshela, osikwiza bakho bazobatshela abantwana, umama wakho uzobatshela abantwana bakho ukuthi wena wenzani kubaba wabo. Kanti abantu banjani? Unembeza washonaphi kubantu? Uzumbulale kabuhlungu kangaka. Ake ngikhulume nobaba noma ubhuti osesiphethe isibhamu othi uyobulala umathandana wakhe. Ngelinye ilanga etekisini kungena ingane eno-12 years ihamba noma wayo. Umama utshela ingane ukuthi mntanami usumdala mawungaka, nawe uyayibonela indlela ubaba wakho angiphethe ngakhona, angiphilisa ngakhona, angihlukumeza ngakhona. Ubaba wakho angisamfuni. Ithi ingane kulungile mama, ubaba ukuzwile. Uyaqhamuka ubaba wakhona uze kule taxi, kanti uyabalandela uze kule taxi. Uma efika lo baba afike alunguze, athi ngicela ukukubona, ngicela ukuthi sikhulume kancane la ngaphandle. Lo mntwana lona 12 years athi mama ungayi, hlala la emotweni ungabe usaphuma. Ubaba akekho esimene esi-right, mina ngiyambona, ungabe usaphuma. Ngithe ngikhuluma nobhuti noma ubaba noma usisi noma umama osekhathe